ah, ah, ah. Oh, ah, ah, ah. Ubuhle bakho bangefaniswa nalutho, wena unguphumalanga sikode. Ubuhle buhle noma ungekho wena, imisebeyela ngiba mifuphi mangabonanga wena. Umuhle njengembali yekefelo, ubuhle bakho bungefaniswa nalutho, ubuhle bakho bungelinganiswa nalutho. Wena umuhle okwehlabathi zolwandle, kela ubuye kimi, kela uphile kimi. Olwami uthando lungangolandle, ngizoba nawe manje naphakade, ngoba wena umuhle, ngoba